Umfazi akahle Sithebeni engakalizali ishumi lezingane akathathwa njengomfazi oqinileyo nezothenjelwa kuye uma engakalizali ishumi lezingane. Msana ukuthambisa madoda. Umfazi ulotsholwe ngeinkomo ezu11 leyodwa ekanina lenenye imele ingane nengane. Umfazi nje ohlelayo nje out. Ba unomfazi yothi yena baba sekwanele kulo 7 weingane sesuzele disconnecta leyo cable. Uyaqolwa uzongena ukuyaphi ufuna ukwenzani? Ufuna ukuhamba, ufuna ukuphephuka, unamanga, ufuna ukubaleka, uzongena ukuyaphi ngoba usekwangqingetshe lapha ayefisa ukuya khona ukula vele. Shuthi unenye indawo la yakuyo. Umfazi nje uzala ishumi lezingane noma kuyaphezulu, hayi ngaphansi kwalokho. Umfazi akabe busy unyaka nonyaka nje. Ngakhohliseki umfazi nje akabe busy unyaka nonyaka akuphithizele egcekeni khombisa ukuthi kuyafolonywa ke manje. Siyafoloma imfolo umsithe. Umfazi phela wanithengele nobuzozala vele nje. Uthi wena yenzani? Dubule emoyeni. Mayesethi sekwanele uthi dubule emoyeni umoya. Mayivumi lonto le. Ayivumi. Qala nje ukumrecognize njengomfazi. Ngani ngoba sezele ishumi kuyaphezulu. Kubuqola lento ukuthi azale ngaphansi kweshumi bese kuzothiwa yena uthi useyahlela. Umfazi uyohlelayo. Disconnecta le nto. Ungathambile.